Sibingelele sikwamukele esikabhoqo we studio. Siphethe uphakela umthakathi niyamazi ze lonke niyamazi ningizimu Afrika. Unomlayezo namhlanje akufuna ukudlulisa esizweni ensizweni komama enganeni kiyo yonke indawo eningizimu Afrika. Sikubingelele khona kithi. Mfowethu Mondisi uyaphila? Siyaphila njani? Siyaphila ngane ukuthi siyathokoza kakhulu. Ngifuna ukuthi size kumongo nje wanamhlanje wayonke lento esiyenza namhlanje la siseBhishi sisuka le nezinsizwa safesa nyazi siBhishi lonke lele bayithanda lento abantu yakwaZulu lesibuyisayo ukuthi ubuntu abantu ebantwini. Ngifuna ungene emlayezweni namhlanje ukuthi yini esizodlulisa esizweni namhlanje. Esizodlulisa esizweni namhlanje ukuzobonga uNkulunkulu, ukubonga nje uNkulunkulu nokukhumbuza abantu ukuthi noma kumnandi kangakanani kusenomuntu kusenomnikazi weimpilo zethu. So noma ukumnandi kangakanani ungakhohlwa ukubonga uNkulunkulu, ungakhohlwa ukubonga umuntu nje okwenzela into ethile, ungakhohlwa ukubonga umzali wakho wakuzala okuNkulunkulu wakho oqala la emhlabeni. Bese ukhumbuza insizwa ukuthi njoba kuyiwe emakhaya azenze isiqiniseko ukuthi ziyabanaka omama, ziyayinaka izingane zakwabo, ziyayinaka izingane zethu. Kungabi nje into yokujabula bese kuba iba ngotshwala kuphela, ibe ngobumnandi, ibe ngamaphathi noma ngemibungazo abantu abayenzayo. Kunabantu abenza siba khona emhlabeni, kunabantu abasikhuthaze ngamazwi njoba siyoqeda unyaka nje. Okufanele ukuthi sihlale sibakhumbule labo bantu ukuthi isikhashana esincane noma iviki njoba siyohlala emakhaya, uthatha ithuba uhlale nomama wakho, udlule lapha eflea market nje uthenga iphinifa neduku, uphathele umama wakho, uthenga iphinifa lelo lokuphekela ufakwa lapha ngaphambili eligaxa amahlombe, uphathele udadewenu. Kube nesipho nje usipha, sibuyisa izipho ngoba abantu bakwaZulu bayephana babengadayiselana. Yeah. Ungathini insizweni uyihlanganisa nazo insizwa ukuthi ayibumbane zibe munye zenze into eyodwa ezokwakha ikusasa kizo iye phambili ivuka imizi yokwamkhulu. Yeah, umuntu angalindi umuntu kuze kube khona isehla yena bese efuna ukuthi umhlaba wonke uzwelane naye. Abantu abangalinda bakuyeke lokhu ukuthi belinde umuntu alinde kuze kufanele kwenzeke okubi kuye kuyima enaka ukuthi kwenzakalani. Uyabona njengamanje izwe lihlaselwa abantu bokufika. Sizama ukulwa leyo mpi leyo ke, sizama ukukhuluma nabantu ukuthi cha bobo ngeke phela sivele sisuke sithi akuyoliwa ngoba uyababona abantu njoba be more than 5000 la ungathothi ngalwa abantu abawu5 la. So asikwazi ukuvele sisuke sithi akuyoliwa ngoba laba abajaha ukuthi akuyoliwa abajahile ukuyolwa bona, bajaha ukuyotapa. So ke asizukuyenza lento yokutapa, makuthiwa nje siyolwa asizukuyenza into yokutapa. Into esizoyenza sofike sivale isitolo somuntu okufika simthetha kangaqhubeki nokusebenza ukuze ngeze kuba nayo le mali yokugwazela amaphoyisa, namaphoyisa azogcina eyekile ukuthatha imali kubantu ngoba uzobe engasenayo vele. Ngeke futhi asamvikela lamaphoyisa avikela abantu, ngeke amvikele uma engasenayo imali. So asingaqali ngokulwa, asiqale ngokuqondana, sazana ukuthi uphakela unje uyoma nami empini, uphakela usibani unje uyoma nami empini, usibani unje uyoma ngoba mase singavele sibuthe bonke laba abantu sithi akiwe empini kuyothi nje ukuthi isuka nje bebaleka, makungabalekwanga bayobe beyothatha ophaya lapha bobe bengayili ukuyolwelizwa. So sidinga uqale sihlonze ukuthi bapha abantu abangakwazi ukulwelizwa ngoba njengoba kukhulunywa ngezimpi zala kwaZulu ezayiliwe akuwona wonke amadoda ayehamba. Imnqolo yayivele ikhona, amambuka ayivele khona, namanje maningi kakhulu ke manje ngoba namaxoki abantu abaphilela ukudla nje sithi silwe impi thina bona bebecinga ukudla amadoda izinto ezihlale elambile. Uyabo uhlala ulambile nje indoda okungahle nje noma ulambile uyindoda wenzela ukubhekelelana nezimo ezinzima ezizayo empilweni. Indoda uma uyishale ingezwa buhlungu. Angibuswa nhlobo ubuhlungu mina. Ungathini esizweni usiyigoqa inkulumo yakho ubancence ukuthi abantu ababamsane akube kuhle emakhaya, ayakhiwe imizi yobaba, akufuye kwenziwe yonke into enhle eyakha isizwe neyakha ikhaya neyakha umuntu. Thanda igceke lakini, thanda umphakathi wakini, thanda isigodi sakini, thanda umphakathi wonke wenkosi yakini. Phumela ngaphandle kuyothandizwa kuyobalula. Mawuqala ngokuthandizwa sokuqamba amanga nje sokuzenzisa. Akekho umuntu oqala ngokuthanda abantu angabazi ehlulwa ukuthanda abantu basendaweni. Zama ukuphilisana nabo, uma ubona akuphilisaneki nomuntu thula ungamkhulumisi ungambulali. Lento nje ukuphatha ibhamu hambe kubulawana ngeibhamu ngoba kungokhisimuzi ukhande izilonde engeke iphinde iphele ngoba phela lezi insuku zobumnandi. Uma ngabe ubulala umuntu ngalesi sikhathi ukhanda isilonde emndenini okuyothi njalo mangabe kufika lezi ikhathi uthola ukuthi umndeni uvukelwa lelo sizi awukwazi ukujabula, awubazwisa ubuhlungu manje, ubazwisa ubuhlungu inguna phakathi. Siyathokoza kakhulu. Thokoza kakhulu insizwa zizemgangele insizwa oyishaba kithi kuphela inkani. Yeah, lokho nje kufanele kwenzeke ngoba manje uyabona nje inkani obiningi kanje. Bonke abantu bathanda ukulwa phambi kwamakhosi. Umbona umuntu sibambane nje ngezandla sezinsizwa. Umbona umuntu efuna ukulwa phambi kwamakhosi, umbona igwala ke leli. Yini indaba uthanda ukushesha ukulwa lapho wazi khona kuliwa khona. Ingane umgubho welembe uhlala ukhona. Umgubho wasesandlwana uyesa ngomhla ka22 January. Yini indaba ungafuna ukuyolwa khona? Yini ufuna ukulwa lapho wazi khona ngeke kulweke khona? Uyigwala. Wathi Jiva phansi sibamba ayibambana ngezandla. Wakhuluma kamnandi umfokamisi. Wakhuluma nje kamnandi yona into ofanele yenzeke. Ongafuna ukwenza lokho akayeke. Ongafuna asidaze enkani, asifuna umuntu abantu benza izinto ngenkani. Ongafuna ukwenza lokho akayeke.
kodwa ukuthi ubulala umuntu kuyeka okungcono ungamkhulumisi umuntu ungambulala umuntu uyibangela amabhadi imisi banezimali nje abakwazi uku-enjoy impilo zabo babulala abantu banabantu abababulele empilweni zabo imali iningi akakwazi uku-enjoy impilo udlulwa yimi ngingenalutho mina ngihappy mina uyangibona nje nawe zingifuna zonke intombi lapha eBhishi angigabiselanga ngalutho ngigabisele ngobunsizwa nje yebo ayizonda ikabi sathoba